Enhle nasezantsi siyabingelela igama uAndrew Sibahloko Manqele. Namhlanje sila emdletsheni sithi ke imthandeni summer experience. Inhlaka production manje isikulandele phansi. Awuyifraud yasenkandla. Siyabingelela bhuti wami. Siyabingelela sithi kunjani? Awu siyaphila singezwanini. Hayi siyancenga kukho kunye. Yebo, ngiyacela wazisa abantu sengishilo ngathi ifraud. Uthishela lo. Cela utshela abantu ukuthi ubani wakabani usukapi wenzani. Ifraud le yasenkandla ngokwepasi kodwa umphumuzo wakwaZwana. Yebo. Isuka nje ngapha enkandla akukho okuningi engikwenzayo. Ngingena nje stage ngifaka abatuli, ngiphinde ngene ku TikTok ngimemeze, ngiphinde ngene eclassini ngifundise ingane. Akukho okunye ngikwenzayo ilokho nje kuphela, ilokho kuphela. Ngicela ungichazela umlando wakho noma ukuhamba kwakho uzufike la ukhona namhlanje njengoba sesikubona nje ungenisa abaculi ngalendlela owenza ngayo namhlanje. Mfowethu uyabona uma sitha leyo sitha ngicabanga ukuthi ejule kakhulu. Kusuka kudala nje umuntu wakade efisa ukufika e-stage ezinkulu afaka abaculi abakhulu kuyenzeka njengamanje. Yebo. Siyangena e-stage ezinkulu umcimbi nje omkhulu lona ngicabanga ukuthi emakhaya ugoqile noma futhi uqondisene nemicimbi yasemadolobheni wona umcimbi omkhulu. So leyo nto leyo kufezeka into esayizifisa. Isuka kuphike le nto le isuka ekutheni ngisesemakhaya kudala benginakho uyayibona phela ingane ngathi iphapheme nje uma uyithuma isheshe ibuye eqala uma idlala ibhola bathi gijima kakhulu khule nami ngileyo ngane nje leyo kodwa enhlizweni nami benginakho ukuthi ngifisa ukufika ekutheni ngibe phuma kwabantu ngithi kodwa manje ithi ingqondo ngiyofika kanjani ngenhlanhla kwakhona uTikTok ngathi mangena ku TikTok ngashaya amavidiyo ambalwa yankulu i-recognition ngathina ngena kanjalo kodwa lokho sesikwenza la njengamanje kuba uMC vele into esasikade sifisa kodwa singazi ukuthi sizofika kanjani ngenhlanhla kwakhona uTikTok. Yebo. Uthi wena zasehulisi awuyisho lento bukhoma abantu beyizwe ngoba ikhona lento yasemavidweni ungakholwa kahle ukuthi edithile le voice awuyisho uyisho. Cha futhi ngithi le ivoice yami yokukhuluma bese uma ngithi ivoice yokusebenza le kulungile madoda ivoice le yokusebenza ahlukona kabili yabona kukanjalo uqinisele ngoba nami ngikhuluma nje ngoba ngikhuluma njengamanje uyashintsha nawe manje ke injalo lento namhlanje sikwimthandeni summer experience athini amazwi akho owabhekise kuBhuti Manqele. Mfowethu athi sibese yebo ule ndoda umuntu nje ngizoqale ngibonge ilokhuzana ibrand yakhe ngibonga i-team yakhe kwasekuqaleni nje mina bangithatha ngicela ukuthi bengakaze ngibe uMC emcimbini omkhulu ngiqale ngawo lo mcimbi lo ukuthi ngibe se stage last year bangithemba bangifaka stage esikhulu phambi kwabantu abaningi bengaze bengibone ndawo last year kwakuyizi4 kulonyaka odlulile bangithatha bangithemba so uma sebephinda bengibuyisa njengamanje bakhomba ukuthi bathe uma bethatha bengithemba kuloya nyaka loya bese banginika i-stage shothi ngasebenza ngendlela abayithandile ngoba sebengibuyisa njengamanje so lento isho ukuthi kimi ukuthatha ngizofaka kulo mcimbi ongaka bangithembe kusho into enkulu kakhulu ukubonga nje ukuphakamisa izandla ezedlula ikhanda ayikho into engayisho kuyi-team nebrand yemthandeni summer experience angakhulumi ngomthandeni yena ngqo ngisakhuluma nge-team akasebenza naye kodwa futhi akakiyo. Yebo umusa uthinta yena ke ngqona ke manje kusubhekana naye bhekana naye ngqona manje wasalaza manje ngiyaye ngithi umthandeni akusumculi kimi sefana nomfowethu naye usezathi uma ngibiza akasasho ukuthi fraud usethi mfana kithi noma athi mfowethu omncane so lento ikhomba ukuthi ubudlelwane sebusukile ekutheni umculi baze bangenelela ekutheni sekunobhuti emakuhlebela nje mina lento angijwayele ukuyikhuluma last year ngangixakekile kwezesikole wangenelela lento la ngaze ngikhuluma ngiqala ukuyikhuluma kanje ngiqala ukuyikhuluma njengamanje wangenelela khona amasentana anganginika wona ngavela ngawathatha ngawafaka esikoleni yabona so manje ngoba umuntu elapha nasezikoleni wawungeke uphume laphana lamasentana lawana engalokho yena kungaseklishiwe lapha so kuningi ukubonga engakudlulisa kumthandeni beside umculo ukubonga okupersonal okuqondile nje nami naye akasesuyo umculi nami ngisemthatha njengomculi sekungumfowethu umdala osebenza eGoli uyabona ingomeni zakhe zonke ezikhona ezidumile iyiplay uthi wena yabona ke lena ke khohlani ke bafana bami uyabona
ngafike ngakhipha ivideo ezasewulisi kumzila. Yebo. Hayi kodwa makuthiwa ikepisi wathi mnika nomkhonta ngikwaze hayi suka Yebo. manje lezo Yebo. bese uma sidonsa kudala khona amagolide Yebo. angigqoba ngamagolide kudala nkosi ngisagqoka ithafisa ayidabukile akho diclean Yebo. gqoba ngamagolide kube encane ndawo Kuheza sewulisi. ulungile bafowethu Akulungile bafowethu, asesivala nje asisho kamnandi sithi Inhlaka Production yagqilaza. siyabonga kakhulu sisami Shona nawe uthi Inhlaka Production yagqilaza. aka production kulungile bafowethu yagqilaza nje Kulungile bafowethu. kulungile madoda Siyabonga. siyabonga kakhulu sisami Lezi zindaba benzethulelwa abedlula logistics abaxhase Inhlaka Production ukusuka uLundi beya eMdletsheni kuyiMthandeni Summer Experience 2026 kanti batholakala kulezi namba engenhla uzitholele ihlabathi lokplaster ihlabathi lokugandaya kanye namatshe okukhonka bayatholakala uLundi esigodini saseNdlovane. Siyabonga kudlula logistics ngokusixhasa kulolu hambo. Siyabonga.